Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze trending news. Namhlanje-ke bengicela sithokozele-ke nansi ividiyo kabhuti othi-ke kwakumele eyothwala wasinda ngokuthi kufe umngani wakhe owayefuna ukumthwalisa. Sanibona bafethu, ake ngixoxele lapha isitori sami ukuthi ngaphunywa kanjani lapho kwafanele ukuthi ngithwale khona. Yabona ngoba ukuthanda imali. Hayi, right. Bafethu kwaku 2020 mangaphosisi kwako March noma April, kodwa nje lapho early 2020 ngangihlala ekhaya, so nginengane encane. Umntanami ngaleso sikhathi wayesanda ukuzalwa, wayezalwa ngoJanuwari, esasanda ukuzalwa nje. Ngihlala noma wakhe, hlala ekhaya naye umntana wami. Emva kwalokho uma wakhe mase engithuma emall ukuthi ucela ukuthi ngiyothengela ingane izinto, yabo lezi zinto nje zokugeza ingane, oma-pampers, into ey'kanjalo. Right, ngihambe-ke bafowethu, mangihamba gibele nge-mall, ngifike ngithenge ngibuye. Mangibuya endleleni sengibuya ekhaya la ngihlala khona noma la ngizalelwe khona, kuse-reserve out of ilokishi, indawo eyi-reserve out of ilokishi. So ngehla esitobhini, ngihlala esitobhini ngaseteleni mase ngihamba nje ku-gravel. Right, ngithi mase sengihamba nje singiqala sengingena la endaweni yangakithi, qhamuka iPolo, ama-R-Line, ama-R-Line la wayesafile ama-Polo, ngithanda umthetho, hayi, but ama-R-Line safika. Qhamuka yona nje ihamba kahle, yabo. Hayi, mase emva lokho masiyama eceleni kwami, hayi mase babuza ihamba kunamajita ayi-2 nentombazane. Intombazane ihleli ngemuva, labo bhuti abawu-2 bahleli la ngaphambili. Ngingapha mina ngasesayidini la driver lapho engingakhona, izoma le moto la ngakimi. Mase emva lokho kwehla iwindi lehliswa udriver. Mase emva lokho kubuze lo guy ohleli ngapha ngasesayidini, ebuza ekuseni mfethu hamba kanjani, sithi mnandi ngiyaphila futhi, yabo. Ethi yanda ngishaya indawo kanje kanje, yabo. Eyibize ngegama le ndawo akayishaya ngayo ukuthi okay, idayisa iy'nkomo le ndawo le. Ngithi no, right, no, ngiyayazi leyo ndawo mfethu, ingapha ngaphambili, yabo, ikhona khona la roundini, yabo. Cha, okay mfethu, yabo, ngiphuma ngibheka ngaphi, yabo. Ngimdirector, hayi uqonda straight nje mfethu, uzofika ubone kunebhodi kanje. Evese umshita, no mfethu, azi mfethu, angisiwa lapha endaweni mfethu, acela ukuthi ungikhaphe mfethu, ngikwazi ukuthi ngiyekhona, yabo, ngizokubuyisa, yabo. Ngiqale ngiqaye mina, hayi, no. Emva lokho ngiqale ngibuka i-number plate, mangithi number plate NP, okay, Maritzburg, yabo. Emva lokho hayi mase ngiyangena gibela, hayi nokuthi vele akekho umuntu ontshotsha la ku-gravel ngasekhaya futhi, yabo. Hayi, emva kwalokho-ke ngingena sihambe, masingena mangingena nje emotweni mase yangibuza umjita ethi na, okay mfethu, manje iyona yodwa le nkothi idayisa iy'nkomo, yabo. Hayi, ngithi nani akusiyona yona yodwa, ikhona nenye futhi komunye umuzi la ngaphezulu, yabo. Ethi okay mfethu, comphelekezela khona mfethu, siqale khona okungcono before sihambe siyelapha, yabo. Ngithi mina okay, sihambe nakhona nampela sifike khona kulo muzi. Masifika hayi fike sishaye ibhomu lapha, kuthiwa iy'nkomo zakhona ayihlali khona la egcekeni, shuthi ziyahamba zodayisela kwenye indawo, shuthi into ye-odayo, yabo. Ayihle umjita, I know angeze khona uba ufuna ukuthenga into akayibonayo. So kuphoqeka ukuthi okay, wasiqhubeke nendlela sihambeni silapha vele kade bedarise khona. Hayi sihambe, hayi umjita uyikhululekele nje, ngihleli la mina ngemuva nentombazane ehleli la ngemuva. Hayi uyikhululekele umjita, uyayixoxela, yabo. But sengibonile vele already ukuthi kahle kahle le trip lena it's about yena lo mjita, i-trip yakhe noma kuphelezelwa yayo lo mjita, yabo. Uyasho ukuthi hayi no mfethu, ngifuna ukuyohlawo la, use-introduce-ile ukuthi hayi ukhwini wakhe lo hleli la ngemuva, umangane yakhe, yabo, ufuna umlobola umjita wakhe lo, yabo. So uyena ofuna inkomo. Sihambe umjita nje ukhululekile nje, siyayixoxela nje, yabo, inhliziyo enhle. Hayi mase sifika la kulo muzi esizothenga khona iy'nkomo-ke, sifike sehle mehla lo mjita lo, angiqale ngiboya bathi mangisusa phansi ngibhoya phezulu, awuthi le shaya udizili, yabona nje kusukela phansi yoshaya phezulu, yabona phethe nesikhwama se-Shadback sedizili, shaya ngama-tattoo, shaya nokuxexela amazinyo i-platinum, yabo. Hayi ngibonisa, hayi no, awuthi le i-grand, yabo. Hayi emva lokho-ke sifike lapha esibize nawe ngempela iy'nkomo, hayi bethiwa zikhona-ke. Hayi lo baba wakhona efonela umalusi wazo, umalusi eze nazo. Hayi mase emva lokho awuthi emva lokho mase emva lokho yayithenga inkomo, yabo. Into engimangaza okokuqala ukuthi uma kulethwa iy'nkomo, wathi
wasemva lokho eyibuka zonke lezi inkomo, lo muntu odayisa inkomo usemtshelile ukuthi na iy'nkomo zokuhlawula nazi iko 7,000 8,000 yabo, nazi yena noma kuhlawula ngey'nkomo kanjalo. Lo mjida lona evele esukela ibhlamane la 13,000 ibhlamane la 13.5 ekhombe lona ukuthi no yena ufuna le nkomo lena yona nkomo afuna ukuhlawula ngayo umfana wakhe. Ngithule ngibuke ngithi mina lo bhaka lo umuntu ongahlola ngenkomo engaka yabo, ibhlamane limhlophe. Lo baba lona naye impela embuthi ndoda usho ukuthi ufuna le nkomo le ufuna ukuhlawula, siya ngifuna yona, ufuna umfana wami umhlawula ngale nkomo le. Lo baba ayino anginenkinga futhi ayizokunikeza yabo. Mase lokho yabuza lo mjidi uthi okay manje ucash noma ikhadi. Esilo baba ayino ngithanda ucash ngoba ucash iza njengoba injalo yabo. Lo baba lo mfowethu lona ethi okay ngicela singene endlini yesikwazi sishaye imali etafuleni. Anaye impela singene-ke endlini yalo baba lo. Into engimangaza oqala ukuthi lo out lona masifika endlini ngene mina lo ade mdriver umngane wakhe icherry yakhe, but mina ngahlala ku sofa 1 naye lo mjida lo ubaba lo hleli lo sofa kodwa ngapha, lo cherry lona nalo out omunye bahleli ngapha komunye sofa. Lo out uma ekhipha imali eyibala o200 sibodwa vele ithi ibhonqula esikhwameni. Mina imali engaka futhi nakhona uyabona ukuthi uma uthatha isitake esisodwa kusala enye yabo. Mangale imali engaka. Emva lokho ubebala le mali uyibala ngama-1000 inikeze mina Simphiwe yabo. Sekubizela ngegama kodwa akwaphinde 20 minutes sibonena lo mjida yabo. Simphiwe yabo, awuphinde uyibale nawe futhi. Nami ngiyibale futhi ngibeke ngama-1000. Emva lokho ekhiphe u14,000 ubeke yabo, ngoba kwako 200 sibodwa nje. Mase lo baba malini, mase silumjida no 14,000 no 500. Noma ungaqina ngoba vele uzosdelivela. Qale lo baba emangala, ngiqala-ke lokho ngiyabonga ngiyabonga nawe impela ngiyabonga siyabonga. Emva lokho-ke uLesithathu lo mjida inkomo uyishaya ngayo ngomgqibelo, uyohlala ngomgqibelo. So njengoba kuLesithathu uzobuyela eMaritzburg yena. Inkomo isuka esikhawini iya eniwa, fanele iye eniwa lapho kuyohlawula khona. So yena njengoba ezoya eMaritzburg bazobuya sebebuyela eniwa ngeke besezela esikhawini. Emva lokho-ke masiyabuza umjida ukuthi manje bazokhona bemdirethele bemdelivele ebadirect ethi uCherry akabadirect ngoba ikubo kwaCherry yabo. Mase ethi uCherry iyazi mina ngikwazi ukudirector yabo. Mase lo mjida lona no mfethu azini ngicabanga ukuthi Simphiwe mfethu cela ukuthi ungisiza mfethu yabo. Bra wami ngukhonzile mfethu, ngiyaqala ukubona kodwa ngukhonzile. Ngicela ukuthi ungisize, ngicela ukuthi uvele mfethu ungithathelele abantu, mina ngizoxhumana nawe, wena ulethele abantu lapha engizobe ngikhona. Ngithi no akunankinga mfethu buya yabo. Emva lokho singene emotweni yake sibonke. Mase siyavaya sihamba sayixoxela nje kamnandi emotweni yabona. Sesiyaxoxa nje general yabo, umbuza nangempilo ukuthi wenzani empilweni yabo. Nginqina kumbuza ngoba yena wayekade ekhululekele yabo. Ngene icall khona lapho, uma ngene icall ngiyazi ukhuluma ama language X5 yami yabona mfethu yabo, into kanjalo yabona. Uzahlatha isigwili lesi yabo. Emva lokho sihamba mase sehla, mase ngizofika ngalapho efanele ngehle ngakhona. Mase emva lokho ngithi mase ngiyamtshela umjida driver ngithi mina mfethu cela ungishiya-ke mfethu lapha yabo. Bathi uyasala la ngithi mina mase emva lokho evele yagoba la. Ngihleli la ngithi ngemuva mina. Egobe la esikhwameni sakhe uside back. Evele emva lokho ethi ibhonqo imali evele edonse o200 saba u5. Emva lokho mase vele yakunikeza bona yabo. Ethi mina ngithe mfethu Simphiwe mfethu uzoqina-ke lapha mfethu, engibonga kakhulu ndoda ungisizile. Ngithuke mina 1,000 rand ngokuthi nje umuntu ngimsizile futhi nakhona unginika bavulekile bo-Wi-Fi yabo. Ngiqale ngingakholwa, ngithuke ngithi mhlawumbe bayifake, mhlawumbe ngishaya ngefake lo mjida lo yabo, ngoba angikholwanga ukuthi umuntu anginika 1,000 nje ukuthi umphelezeli. Ngithathile imali ngifake ephayetheni. Emva lokho ngehle. Ngithi mangehle emva lokho mfethu ngivele ngisprint kodwa ngingatshengisi ukuthi ngiyabaleka but ngibaleke yabo. Kodwa sengibuqaba nje kanje ya, but kwi-distance ukuthi uma engimemeda ngingakhona ukuthi ngizwe. Emva lokho angizwe. Emva lokho ngizwe ihuthi pip yabo. Phenduka uma ngiphenduka bengibiza Simphiwe shayisa la mfethu yabo. Ngijike ngihambe ngifike kuyo. Mangifika ethi awufethu sengikhohlwe inamba yakho yabo. Sengikhohlwe uthatha ibhilasi yakho mfethu. Ngimnike ibhilasi nawu mfethu naye sibuye mfethu inamba yakho. Jabula uthi awakangiphoci imali. Emva lokho ngihambe futhi ngiqhubeke. Ngimangala ukuthi hayibo khona
umuntu wanginikeza imali engaka esithubeni ngokuthi nje ngimphelezele. Usibona-ke bafowethu ngamangala uma ngimbona engishaya nge-1000 for ukuthi nje bengimkhaphile ukuthi ngimnike ama-direction. Kwakuyinto yabankulu kimi yangimangaza, kodwa-ke ngenxa yezathu sokuthi kwakukade ngiyidinga imali ngoba ngangingasebenzi ngaleso sikhathi, isimo sasinzima njengoba ngishilo ngathi nganginomntwana omncane, imali ngangiyidinga, so ngajabula. Then I ran ngafika ngaye endlini, ngabula endlini, mind you angithi akhumbula ukuthi bekade ngiye emall ngiyothenga into zengane ey'ncane, so ngagijima-ke endlini, jabule-ke manje nikeza uma wengane yami-ke manje imali ukuthi sesisizakele-ke manje sesinayo imali, because sasikade siyi-broke. Uma ngifika endlini into yokuqala nje ngathi ngifika ngimtshela mayengane yami ethi, Makamendo, ngihlangane nomuntu kanje nakanje nakanje, wanginikeza nayo imali, waqala wangangikholwa ngesimo sempilo engakade ngiyiphila. Wagcina wacabanga ukuthi mhlampe ngibambe inkunzi noma khona into la engange khona, but wangangikholwa. Ngamchaza ukuthi hlangane nomuntu kanje nakanje, wangangikholwa, but wase ekungikholweni kwakhe waba nento ethi, eyi kodwa ngiyakuzwa baba Ngamendo, but angiyizwa lento lena, angiyizwa kahle lento, lo muntu wakho ongitshela ngaye angimuzwa kahle. I don't know ukuthi umuntu onjani ongavele kusukele evele ezokunikeza 1000 just for ukuthi umkhaphile. Just nakho kwenzakalile-ke mfethu, nginayo imali unginikezile, right? Sayidla-ke imali, kwakulesithathu njengoba ngishilo ukuthi kwakulesithathu, kubo lesini or same day ngawo lesithathu uma ehamba, ngoba nezikhathi ngihlangana labafowethu laba kwakusekuseni mhlawumbe ngabo 10-11. Along the day makuhamba usuku uyafona-ke lo mfowethu lo, ntambama nje ngabo 5 efone, Simphiwe mfethu sengihambile sengiseMaritzburg mfethu, ngihambe kahle, yabo. No mfethu uhambe kahle, ngiyajabula mfethu, ngijabulile ukubona, yabo. Ethi ya mfethu, hayi nami ngijabulile ukubona mfethu, yabo, senginethemba lokuthi ngizosizakala nami then lapho ezokudinga khona. Mina no uzosizakala mfethu ngoba sengikhona, right? Hayi mase silo mfethu Simphiwe mfethu, kahle kahle ngulethelwe idlozi. Wayesho angisho ukuthi kanjani, but wayesho lo ukuthi ungilethelwe idlozi, yabo. Ngithi mina, ya indaba mfethu sibuka kwenzakalani, yabo. Ethi na eqinisweni mfethu Simphiwe, njengoba ngikutshelile ukuthi ngifuna ukuyolobola lapho, ngifuna ukuyolobola yofro, mase ngiyahlawula ngoba manje sengisa ngiyikhuleliswa, yabo. So ngifike ngihlawule mase ngiyalobola futhi ekhaya kubo, yabo. So manje into engishayayo mfethu Simphiwe, anginabo abantu engizohamba nabo ukuthi bengilobolela, like ama-family members, omalume, into kanjalo, abazohamba bangikhongela. Fethu angeke Simphiwe ungisize ngokuthi ungitholele abantu obaziyo nobarecommendayo ukuthi bengahamba sambe nabo fethu nise laphana fethu bengikhongela, beba ngabakhongi, yabo. Ngizobabheka fethu, ngizobabheka ngabo fethu, so long nje mina bezongenzela into yami ukuthi beclean, right? Now no ubala fethu lolu sibuvu fethu, ubala khululeka. Hayi ethi fethu ngizameleke fethu labo bantu fethu, angisho mina okay no it's fine. Hayi nangempela ngimzameleke fethu, behlangana abantu engizohamba nabo, amanye ama-uncle nje angasekhaya awu-3. Hayi nangempela bevume, ngibachazela ukuthi no umuntu engingamazi kanje nanje, but umuntu obrand, yabo, uthi uzonibhoga. Hayi nangempela bevume. Hayi kubo lesine umjida lona mfethu keep on calling me, yabo. La ngifanele kancane ngicheck, yabo fethu Simphiwe fethu ngizomcross fethu umgqibelo, nayi no ngeze ngicross. Hayi kubo lesihlanu, hayi nangempela lesihlanu ntambama futhi sikhulume fethu siplanne ukuthi okay kuseni fethu mina sizolala ngasikhalisini, sohlangana laphana kanje nakanje nanje, ngoba bathe babengidirector ngalapho ekuyolotshelwa khona, kwabusho indawo engiyaziyo ngoba indawo vele ngasekhaya lapho engikhulele khona. So hayi nangempela kusekuseni, hayi ngivuke ngihambe thathe laba ankeli, hambe ngolanda inkomo lapho kulomuzi lona, size no-driver we-drive imoto ey'nkomo, sabe sifike nje vele sesifika khona la kulomuzi kuyohlabula kubi, kuyolobola kuwo, sisiza naye inkomo, yabo. Hayi sihlangana nabo vele nabo, ngoba sasilokhu sidake sifonelana nayo sibuya bo ukuthi okay sesikuphi thina, yabo. Nangempela bangithi sizohlangana, angithi mandiyo mina angazi lutho ngale mpilo lomjida lo, ngibone nje mina le moto lekade behamba ngayo, imoto encane, but wangichazela ukuthi imoto eka-fro wakhe le babehamba ngayo, yabo. Sesixoxa nje, ngisakhumbula ukuthi wangichazela kanjani, but wangichazela ukuthi eyakhwini wakhe. So kuthi-ke mase sihlangane ekuseni, bangithi qhamuka lensizwa leni ihamba ngemanquzumela, ama-Amarokha e-4Motion, khona ama-Amarokha lawa ama-classic, lawa smart, lawa bhalwe ukuthi 4Motion, i-V6,
yabo, emhlophe. Ish, engithuke mangithi ngithe phela imillion le ngiyayazi le moto, imoto engiyazazi imitha le noma kuthiwa kunjani, yabo. Lo muntu uhamba imoto enje, yabo. Hayi, nangempela sihlanganeka esambeka kufike lotsholwa lama ankele esikhulume nawo ke yabo, nginawo yonke into. Uhamba nomjida wakubo nje oyosiyabhuyapho nje oyidakela utshwala noma umjida wakhe waseMaritzburg. Ngathi lo mjida lona usebenza ebhusha yakhe ngoba umuntu onamabhusha lo muntu, but ngangingakazi ngaleso sikhathi umuntu onamabhusha namakhawashi phusha nomshikashika ke wezinto ezibulala izwe. Yeah, ama-drugs manje ukucaca ukuthi udayisa ama-drugs, waye-drugs lord, wayengasiyi-drug dealer, waye-drugs lord, ungama-suppliers nje, wayekade supply ama-drugs all over koThekwini nje. Wayekwazi ukuthi uma ufuna ama-drugs amaningi nje, isitoko esiningi usixhumana nabo no-connection omningi. So iyona nto ayenza-ke leyo ukuthi ekwazi ukuthi ebe-right. Hayi, nangempela sikhulumene lamankela lawa, emva lokho-ke amankela hayi ngikhulume nenyankela angiyithembayo ukuthi okay, nayi yankela ngiyithembayo kube yona-ke ezoba didiyela la ey'malini. Mina sihleli la ngaphandle noSibu emotweni yakhe, ama-ankela ngaphakathi lapha ayolobola, yabo. So ngiyawathemba vele nayo lamankela ngoba ama-ankela a-discipline futhi a-straight. Hayi-ke sihleli masixoxa-ke masesihleli lapha, hayi ngimbuze mfethu, sibuya ngixoxela-ke ngibuza mfethu manje hayi le moto le yabo, nje hayi no akusiyona yodwa le mfethu, khona ne-Golf 7R, khona ne-X5 M Sport, khona ne-Mercedes, khona ne-bus, i-Caravelle VW, yabo. Ha, sibuya imoto engaka mfethu, uphila kanjani mfethu, yabo. Hayi ngitshele mfethu, hayi lo nginenkampani mfethu le fiber leyo fake Wi-Fi, nginenkampani futhi engakufihla ngiphusha nezinto mfethu, yabo. Ngiphusha nemshikashika nje, nemshikashika yami engiyiphushayo, yabo. Manje Sibu mfethu, manje siyambona umjida lona mfethu, ushaye mfethu isudu enzima, eFabian enzima kanjani, yabo. Uyabona ukuthi lo umuntu onemali, hayi ukuthi umuntu ofosayo, yabo. Uyambona umuntu multi-millionaire ukuthi lo he's a multi-millionaire. Ayike ngibuze manje Sibu mfethu, njengoba mfethu ugreen kanjena mfethu, abantu mfethu abakusole ngamhlasimba ukuthi uthwele noma kanjani njani, awunukwa mfethu, yabo, erandini. Lethe futhi izimpilo mfethu, abantu bazokusiza ngani, yabo. Abantu mfethu umusa azowenza into ukuthi wenzela abantu empilweni, ngeke uzube right, ngeke uzube next, yabo. So mfethu impilo kumele uyicabangele wena ukuthi u-right ngaleyo mpilo oyiphilayo, uphile impilo oyiphilayo, yabo. But kube ukuthi nje siyayidlulela kulo part le, right-ke ngizama ukuthi ngithi ngeke ngize ngi-update ngawo wonke ama-details. Hayi, xoxeke kube ukuthi siyazwana nje, sizwane nje nalo mjida, sikhonethwa ngempela. Lotshole lapha kuqedwe emva lokho-ke hayi kube nento esididinganyana kancane, yabo, ngoba kade kuqeda ukulobola nenhlawulo, yabo, kunje ne-braai. Yazi emalokishini ukuthi inhlawulo yenziwa ngisho no-braai, yabo. Hayi, emva lokho-ke hayi emva lokho sesiqedile sithatha ngemoto esihambisa. Hayi, sithi sesiqedile evula ukhula box, i-blue label laphana ephuzwa njenge-black label. Lama-ankeli lawo indlela angivuma ngayo ukuthi ngiwafaka ey'ntweni omayenisi VSOP bayiphuza ngathi nje, ngathi nje into ebi-R30, yabo. Sebebonga emva kwalokho wasimisa wabona ama-ankeli wathi simphiwe ngizonikezwa le mali, wakunikeza 6,000. Ha, ngathuka mina labantu bazothola 2,000. Kwaba khona into ethi angincinzi le mali, but kwaba khona into ethi hayi no angayincinzi mfethu ngoba nami sazongibhokha vele. Hayi, ngiwanikeza wonke lama-ankeli imali, yabo. Ehlanyeki lama-ankeli ukuthi imali lengazi, qhubeke ethi nihambe, qhubeke ethi nasiyibhuzele nabo. Sibu ngangisaphuza ngaleso sikhathi, ngangingakholwa, sayabona nje manje sengumfundisi sengiyakholwa. Ayike lawa amadoda lawa sengiwashaya ngo-2,000 ama-ankeli lawa ayevele egule, vele hlangi lama-ankeli lawa ukuthi emshana ile mali lena usinikeza ukuthi ngoba nakho bese kuphelezele kusolobela umngane wakho. Mina yaba mfethu, yiyo le mali lena umngane wami nginikeza yona. Ade benikeza namabhodlela, banikeza amabhodlela agoloko noma ungasakhumuda amabhodlela abiza nje xhaka. Right. Ayi, sihlabe sikuphi ngaleso sikhathi sisekhaya ngoba nami wayeSibu wayesengihambisile nabafowabo laba ehamba nabo leyo ngishiya. Sathi kufika safike sama kancane ngasekhaya sabuhlaba, saphuza-ke nami lapho ingqolo ey'ningi, sifike sibuhlabe sidla amagologa ababizayo.
ayi kuthi mhlawumbe emva ka 2 hours ngoba babephuthuma ukuthi beye eMaritzburg so sekuntambama futhi emva ka 2 hours emva lokho sibu donse ibhodlela leVSOP ethi mfethu simphiwe uqina leli bhodlela donse ibhodlela likhole ibhodlela liblue le vodka donse le bhodlela futhi ngiqina leli bhodlela leli ngilindele ukuthi mina mfethu sibuphe lezokunika nami ke phela mhlawumbe noma ke njobe nikezela abantu 2000 mhlawumbe ngishana noma ngo 5000 yabo ngiyibhekile nje nami ayi umuntu akhona vele emva lokho engayihoyi indaba yemali yabo ingene emotweni bishaya isikhiye behamba futhi nami ngingamceli ngoba ngangafuni ukumnikeza ipressure bathike kabi ngoba ngangilindele ngithi mhlawumbe khona nami into azobheka ngayo ayibehamba ayike engifonele mase fikile esho sibafikile hayi phele like boma 2 days phinde phone futhi usibuya yengicheke yabo futhi ngihamba kanjani mina nongifriend mfethu yabo mangikhumbula kahle noma ngasakhumbula ukuthi akuphilanga isikhathi esinganani mhlasimbe kwaphela 2 week if I'm not mistaken kodwa sibe sifonelana silokho sifonelana nje nayo le ndoda le inganginikeza imali enganginikeza imali ngiyibuza kodwa manje ngibe ngithi mina I know angampressurize ngoba phela futhi yabona nayo umuntu yabo mhlawumbe khona indlela akacabanga ngayo kanti ubhaka uyangithesta ufuna ungithesta hey yabona le genge ngithwele bafethu mufuna mikudinga ngoba uma isuke ichoma irecruitela ukuthi fanele nawe uzongena kule society yabo ayike phela 2 weeks emva lokho ngihlebe ngocingo usibuye futhi simphiwe ngendoda ngiphothekile la eMaritzburg yabo manje ngicabanga ukushaya around lapho empangeni yabo ngizokwazi ukuthi na sishibizele mnganami yabo mina anginankinga mfethu ngeza anangempela efike lokubhaka lo mefika ngalo langa uhamba ngeGolf 7R uhamba nale fro yakhe le so bangabantu ufro yakhe ozobona umndeni yena kuzobe sebona mina ke yabo emva kalokho ke emva kalokho ke mase sebona mina ke emva kalokho ke sobe sesikwazi sishibizeleke yabo ayina ngempela efike ke yabona nje ngathi ngengitshela lokho waseMaritzburg I can't wait to be with him yabona nje indlela nje ngijabule ngayo now uyazi umuntu ophethe imali ngeke ngamjabuleli hayi efike ke inkunzi yami ayina ngempela futhi ifika mifika ke le nkunzi lena mifika ifike ingibuza ukuthi uzophuza yini ngaleso sikhathi mina bafethu angifuni uqabanga utshwala kusiyona into yami but ngiyaphuza nje akusiyona into yami mina ngibhemela ama drugs ngoba ngangidla iwunga nerock yabo sometimes ngisha ngitashi makuthi ngiyathanda I'm not promoting ama drugs but ngifuna ukuthi ube ku clear page yokuthi na ngangade ngilokhu ngisebenza ngoba uNkulunkulu ngilande kude kakhulu ungakhohle futhi uphindela lapha ucheck ama video ami ne video lapha bafethu ngidala bafethu lapha emgwaqeni babusela emakhaya baphara uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngiphume ema drugsini ngiphinde ngisiza abanye abafethu abasema drugsini futhi ngokuthi beye emakhaya hamba futhi bafethu no lakha la video ngicela niphinde niyishare futhi bafethu sharp right here mina ngifanele ukuyibhemela ama drugs ke awutshwala akusinto engiyikhonzile ayi usibuma siyabuza ukuthi simphuza ngithi mina no i-right yenisi yabo athi okay naye ethi nami mfethu ngizophuza yenisi kodwa manje thenge yakho nami ngithenge yami yabo amabhiya ngizophuzana yabo angazi lutho indaba zomabhiya mina ngijwayele indaba zokubhekle ebo no Heineken yabo lento yoma osoli no corona yabo ngangekho familiar ngayo ngoba idinga shelete ayi ethi na azoda bakuprefer ukuthi sishaye icorona ngoba ilight yabo izokhona ukuthi hayi isiqhube yabo ana ngempela mina akunankinga ayi ethi 24 yakhe ethi 24 yami hey lo muntu lo uyazi umdawu madapa o2 yabo ayisabe sathele garage kubole kwaChiri yakhe bo ayisiphuzeke siphuzeke igcineke namantombazane izingane zakhona lana nazo igcine zihlala nathi lana igcine futhi ahambe sibuyele emall futhi siphinda sokuthenga izingane zakhona futhi nathi utshela abantu ezazikuPhuza sibuyehlele garage lana namantombazane lawa khona le ntombi yakhe lo umkoti wakhe lona akaphuziki yabo siphuza nje nezingane zakubo hayi phuzeke njengoba usibuye ephusha lezi zinto lezi kwayiwogogo nazo zonke lezo zinto umuntu uthi mihamba nje emotweni ekuphathi abo akasakusebenzisi wayekubhema naye kodwa akasakusebenzisi ngoba kakhulu uphusha ugwayi wogogo so ukhona la emotweni lezi ingane ziyawushaya mina angikwazi mina ngizazela iwunga yabo ngizazela iwunga nongidi nontsako ugwayi wogogo angiwazi ugwayi wogogo lo ufema emakhaleni try itashi right so ke
nangempela-ke njengoba kukhona emoto enibuye ikhiphele izingane ey'shaye, siphuze thina ngisheshe-ke angifuni ukuthi kube khona iphathi engiyiqala. Wena nje wakho ukuthi ulalele isitori kuphela size sifike lapho khona uSibu efa, mina mase ngiyasinda ukuthi ngingayi kuyothwala ngoba uSibu wafa. Kwakufanele ukuthi mina naye ngangilinde yena mina ukuthi uzosuka eMaritzburg edlule ngithathe sihambeni siyothwala lapho sesiyothola khona sesisekisha yonke into. Wena kwakho usulandela isitori kuphela ungajahi ngeke uzi-understand uma ufuna ukujaha. Right, siphuze kuthi ebusuku uSibu njengoba eze lapha ubhukhe ecollege laphana bayaza basesikhaweni eMfolozi kune B&B lapha noma kunama guest house laphana ecollege lapha ngemuva lapho eqashwa khona. Right, ubhukhe khona-ke ulala khona ngoba phela akakwazi ulala la ekhweni. So uSibu umuntu othi na Simphiwe mfethu kumnandi kuba nawe mfethu, ngicela ukuthi sihambeni ngizokubhukhela nawe laphana ukwazi ukuthi ulale laphana ube right nje yabo. Right, mina nona nkulunkulu yabona nami ngiqephula life nangempela sihambe efike ngibhukheleke laphana ngilale khona-ke lapha. Ngibuye ekuseni angibuyise ekuseni uSibu uma ngilele laphana ehhotela bafethu. Lapho-ke anginakile mina umuntu wayinaka yonke lento lena uma wengane yami uMakamendo, yena umuntu wayinaka yonke-ke lento mina nganganake lutho nje. Uma ngivuka ekuseni ngivuka ngimanzi nte la ngaphambili manzi yabo, ngiyibuza sikwenze njani yabo. Ubumanzi bami uyabona ukuthi bengilokhu elinye izinga locansi, ngimanzi nte yabo. Nginganaki yabona futhi ngibe nakho nje kuba offended yabo ngoba ngavuka ngageza yabo ngimtshena athi yazi ndoda ngivuka manje angiqondi ukuthi kwenzakalani yabo tomothi kolosho noma yini yabo lezi zinto lezi yabo. Ethi kwenze njani yabo ngoba ubumanzi bami ngambonakala yabo. Ngivele ngimchazele njenge-out yami nje ethi hayi no ongivayise ngoba mefika wayehlala all 3 days kanje ngithi mina wangivayise ngekhaya ngiyoshintsha ngikwazi ukuthi ngirefresh ngibe right yabo. Hayi engihambiseke nangempela. Right, so usibona-ke bafethu wayewumuntu-ke owayehlezi lokhu efika kancane eqisa 2 weeks mhlawumbe eqisa iviki sometimes eqisa 3 weeks kodwa yayingapheli inyanga engafikanga. Uma efikile ufike qabula ibhodlela lami qabula 24 yami sibuhlabe mase solala ehotela. Qala ukunothisa mina lento ukuthi no khona something wrong la. uSibu mina ngumuntu othanda amantombazane ngaleso sikhathi ngangakaganela ngangakakhona. Ngiwumuntu othanda njengoba emnandi ngemali sihamba nangemoto right ngokufisa ukuthi mina sengathi singaphuma sibona amantombazane yabona ukuthi sithole ingane phela siphathe ingane yabo kube mnandi nje kodwa uSibu akayivumi leyo nto. But njalo uma efikile ufuna ukuthi siyobhuka mhlawumbe siya lapha ecollege noma se-Italian noma siya group asilali kodwa ndawonye but siyabhuka nami ngilale ehhotela lapha asuke kulona nami guest house liyaka asuke kuyo. Emva kalokho njalo ngizovuka ngimanzi and kulezo insuku uma kade suke khona ngithi ngisendlini emva kalokho ngiba nenkinga uma ngenza inkonzo noma wengane yami futhi ngiba manzi. Uma wengane yami elokho ekhale njalo ukuthi no baba kaMendo there's something wrong ngalo mngani wakho, khona into engahambi kahle nalo mngani wakho and siyaxabana akayithokozeli unokuthi uma kade ekhona-ke imali akanginiki kodwa ngiyakwazi ukuthi uma engekho ngimkhaya imali njengoba ngiyiphatha ngibhemele unga nami ngiba nesikilimi sami ngimshangasa imali enginikeze. So akanginiki uma kade ekhona but uma kade ekhona njalo ngiba manzi ngiba nenkinga futhi nasendlini. Bafowethu wafaka kuhlungu uSibu indlela akafa ngayo. Ngabona ukuthi imali uma sekufika ukufa ayisizi ngalutho. Right-ke asikho lapho ngoba sakafiki leyo phathi. Into-ke ebinokwenzeka noma into ebikade yenzeka ukuthi uSibu belokhu ebuya njalo njengoba ngichazile. Uma ebuya siyaphuza siyabuhlaba nje njalo uyangifonela siyabuhlaba siyaphuza solala ehhotela but inkinga yakhe umngani wami iyodwa wayengafuni ukuthi siyobamba ongane, wayengafuni ukuthi siyofuna ongane. So ngaso sonke isikhathi uma nginaye ngizoba nenkinga yokuthi ngizoba wet uma kade silele lapha ehhotela ngizovuka ngiwet. Ngasho nami sengiqala-ke sengiyanothisa-ke manje but yabona imali bafethu imali yabo mathone imali iyimpande esona wangempela kushiwo iqiniso. Yazi ukuthi ngangidiscover lento but ukuthi ngistay away from yena akaze kuze kungifikele. Instead ngangifisa ukuthi nami akangisize whatsoever way akathole ngayo imali noma akathola ngayo imali ukuthi nami ngikwazi ukuthola imali. Right, besihlezi sixabana noma ngane nami
engamthandisisi uma ukuthi ungiphi imali hhayi engajabuli yabo. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga bafowethu ngake ngaqamba amanga ngoSibu amakhulu, ngaqamba amanga amakhulu ngoba yabona iwonga, ngaqamba amanga ngoSibu ngamfonela ngangibroke ngisempangeni ngikhumbula ngangiyokhipha imali ebhenki. Uma ngithi ngafika ifoni yami enga-report ngilindele imali kungena imali, ngafika imali ingekho ebhenki. Emva lokho ngase ngifonela uSibu ngathi mina ngavele ngasuka amanga amakhulu, ngathi ngishonelwe ingane, kodwa hayi le umendo lencane, ngathi kuneyingane yami futhi kunengane yami endala eshonile. Ngikhala inyembezi, literal khala inyembezi. Ayinenhliziyo enhle kuSibu bafethu, wayiphila namjida lwa. Uyiphila bangidabukela uSiphiwe mfethu, I'm sorry mfethu mngane wami ukuzwa lokho, I'm sorry this and that yabo. Mva lokho okay mfethu Simphiwe bufuna ukusiza ngihanda yabo, mina no mfethu ngitshela nje nothi ukuthi bengifuna ukuthi ungisize. Cha phela ngeke bro wami ukuthi ngingakusiza uma ukuthi usenkingeni mfethu. No akunankinga mfethu. Ngicela ukuthi okwamanje mfethu ngizokwenzela i-wallet ka-3,000. But makuhamba iviki ndoda sizobona ukuthi sihlanganisa kanjani, uzongitshela ukuthi ushoda ngani ngibone lapho engasiza khona. Hayi ngithi mfethu no ngiyabonga mfethu. Qabaqa efaka imali. Yo ngihlanya ngibheke ehlathini ngiyodla iwunga. Kubula kahle ngafika ngalelo langa ekhaya ngifike ngiphethe izinto, ngiphethe oplastiki. Hayi ngifike makufika nasekhaya bayamanzi nogogo yamazi noma mncane bayamazi ekhaya yabo, ngoba ngiqala ukuhlala naye ngahamba ngam-introduce. But ingxaki nangu ama-instinct wengane yami ayikhona wavuma ayala, right. Ngifike ngiphethe oplastiki ekhaya, ngisho ngithayo uSibungu ungiphi imali kanje nakanje kujabule kube mnandi kube njeyana yabona sidle ke. Ngingasho ukuthi usimalini ngisanda uma ngathi 1,000 noma ngathi 1.5, but angishongo ukuthi 3,000 ngoba vele enye ngase ngiyibhemile. So uSibu belokho ebuya ke belakho ke vele ungiphi imali, belakho ungushaya ngo-500 yabo noma ngo-1,000 nje esithubeni yabo, but uma nginaye akanginikezi yabo, bevamise ukuthi eyifake emekude. Uma nginaye nje ngibulela ngotshwala mfaka lokho shaya impilo, kodwa impilo esishaya hayi ukuthi siyahamba siyehle nje lapho siyehleli khona. Isikhathi esiningi futhi behlala kulo muzi lo kubuka ekhweni lakhe yabo, siphuze khona ndaba lokho sabesola le hotel for low 3 days ekhona noma 4 days yabo. So bese kuumuntu vele benokuthi umebhorekile ngale Maritzburg eshaya trip ezela, engifonele eshaya trip ezela yabo. So njengoba sokuhlala ke nami ngilokhu ngiyamgubha uSibu kahle kahle bafethu eqinisweni la ngifuna uqamba amanga umqambela amanga. Wayengaplanile ukuthi uzongithwalisa, but imina insist ukuthi no ndoda yami angikwazi ukuthi ngihlupheke ukhona. So indaba yami iqala lapha ke bafethu sesobheka kule part lena yokuthi sihlele njengamanje ukuyothwala nomngane wami. So indaba yami iqala lapha ke uSibu bese vele uvele wacebe strong ngenye indlela yabo, wangitshela ukuthi Simphiwe njengamanje ngithenga iclub kanje nakanje eMaritzburg eDrobheni yabo, sengona iclub eDrobheni kanje yabo. Ngase ngisababaza lokho wangifonela umngane wami wathi Simphiwe futhi uzothanila eMaritzburg, futhi lokhu ngithembe ukuthi uzozela eMaritzburg, uyanqaba futhi manje ngifuna ukubuya nawe. Ngangakhona ukuya ngoba ngangisenengane encane and ngangengikwazi ukushuma wayo endlini ngihambe mina ngiye entweni zami. So kwakuyinto engangisayiplana nje yabo. So the process is a process about a year. Elokhu efika ezongibona efika siphile. So kuthe ngabo December ngawo lo nyaka ka-2020 oba ngishilo ukuthi indaba yami yaqala ngabo March February mangaphosisi. Uthe ngabo December kanje ngihlele ekhaya ngizwa ngocingo mhlabe ngocingo uSibu. Ayikho icall lo nyaka, ayikho icall engijabulisa njengecall kaSibu ngoba ngangazi ukuthi nje hayi makufuna uSibu hayi kuzophileka. Hayi engihlabe ngakholwa uSibu futhi Simphiwe ukupha ngithi ngisekhaya ethi no futhi ngicabanga ukuthi mfethu ugibela uze la eMaritzburg yabo, indaba zithini mfethu. No Simphiwe ngiqabula umuzi la eTown mfethu eMaritzburg. Sibu ndoda kanjani ndoda yabo, ngibehlala elokushini phela futhi behlala kubo kodwa phela akhile ngoba unemali, but behlala kubo nje kuba abasekho abantu bakubo, right. So behlala kubo ke ethi uthenga umuzi, umbuzo uthenga kuphi umuzi mfethu, ngitshele sengikhohlwe ukuthi ukubhoda endaweni ezibiza yabo. Futhi uSibu umuntu uthi mekhuluma yabo yazi ke ngaseMaritzburg yabo, ichome futhi no Simphiwe umuzi ngiqabile mfethu bu 2.8 million ndoda yabo, and nguthenga cash yabo. Manje ngiyafisa mfethu ukuthi sizovula okanye nawe sikhona mfethu nawe khona yabo, shaya impilo yabo. Hayi ngithi no okay mfethu anginankinga. Emva lokho ezofika mfethu ngingafika nokusasa yabo, fake 1,000 uSibu hambe ngebhemele bunga mina ngikhohle indaba yeMaritzburg.
yabo efona futhi ngakusasa efona futhi ngakusasa lokhu ngibeka izaba lokhu ngibeka izaba manje ngiyanqaba ukumtshela ukuthi imali ayisekho yabo ngiyanqena ukumtshela imali ayisekho hayi emva kwalokho ngigcine ngimtshela ukuthi anginebhizi kuvela waqhamuka ibhizi so and so same December usibu emva ngingapheli ngisho iviki engifonele futhi esimphiwe mfethu yazi mfethu ngiqabula i-truck mfethu lana ndoda sengizama ukungena kula industry ama-truck ngithenga i-truck mfethu lana horse and trailer boyena ngithenga cash yabo ha isibu mfethu ngimcongratulele afethu ngiyakubongela mfethu kakhulu kube mnandi yabona mfethu yabonga ngimbolisele nje ayemva kwalokho ngalosuku ethi uthenga i-truck emva kwalokho uSibu ngikhumbula kahle ukuthi ngavela ngakhansi mina mfethu Sibu mase ngiqeda ukukhuluma nje asengakhansi mfethu ngivalekile mfethu acela uzungivula Sibu yabo wathi awufuna ngivule mngana wathi mina mfethu ngicela uzungivula mfethu wathi hayi no okay awubheke lapha efonini yakho konke ezongena ngathi ngithi ngisabhekile wathi 5000 ha hey le ndoda le abona nje ukuthi abantu abathwele baphana nemali ngicabanga ukuthi mhlasimbe kuya ngokuthi sithwale kanjani abanye abantu bayaphana yabo noma ngamhlawumbe simbe indlela ayengirecruiter ngayo mina yayiphoqa ukuthi engiphi imali ngoba wayekade engitshengisa nje ukuthi imali into ekhona yabo shango 5000 isibungu hlanye emva kwalokho ngithembise emnganami ukuthi uzoza list Christmas sikudle ndawonye lapha mfethu eMaritzburg yabo sendisa yabo sendethi no mfethu ngiyakuthembisa unfortunately ke njengoba ngihamba ama-drugs bafethu kube khona iskandal esaba khona nje ngeke ngize ngisikhulume ngoba siyona i-part and parcel yale ndaba engixoxayo kodwa nje kwaba khona iskandal engasishaya ngiflopa nje uyabazi abantu ababhema amawunga bayaflopa ngendlela abaflopa ngayo kwaphoqa ukuthi ngisuke ekhaya manje ngihambe ngemakhaya ngibaleke ekhaya asuka ekhaya ngawahlala ekhaya ke kwasokhulu ekhaya la ngizalwa khona hayi ngithe ngihleli khona December wonke uSibu ngishuthi ngidayisa nefoni ngoba manje isimo sasenzima December wonke nje uSibu akangithola ukuthi ngoJanuary ngize ngiyithola ifoni ngimbhaza Sibu mfethu nayo ifoni senginayo mfethu yabo ethi awuziphiwe khadi mfethu ngufuna mfethu ukuphi mnganami ngithenga mfethu iMercedes CC3 Brabus iphuma 2021 wayithenga uSibu cash wathi ukuphi mfethu athi mina ngikhona uthi mfethu wothi asihlangane mfethu ayithathe isikhawu sasiduma iBrabus yonke edrive mina ngiqhumisa enjoy kanti uSibu uzongihalisa ufuna ungihalisa lempilo ukuze ngikwazi ukuthi ngize nami ngize ngihalele ukuthi mfethu no ngithwalise nami Brabus futhi isikhaweni wakubuka mina ngidlala isikhawu sabe siqhumisa yonke indawo endotshwala buka mina yabona nje kumnandi kanti uSibu uzongihalisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngihalele lento so ayikaqala lapho ngaba ne-interest nami ukuthi no let us work on this thing ngifuna ukuyothwala uSibu naye bafethu inkathi sefikile inkathi izinto ezake ngeBrabus sidlala iBrabus waphinda futhi same day ngalolu suku ngalo day loyo ngempela futhi njengoba nje ngangihlala yenza uphinda futhi thenga ibhodlela uthenga utshwala sahamba sawuphuza ngalolu langa sasiphuza lapha eMkhobosi bayazi basesikhaweni ngazi manje noma sekuthiwa omzini nomsebani kodwa khona nje kwangakaduma lendlela le sekudume ngayo njengamanje right siphuze noma-orange siphuze nomngani wami siphuze emva kwalokho mase siyahamba nangempela futhi sihambeni ngalelo langa futhi asilalanga esikhaweni salala eThuzigazi eBeachfront lele Beachfront nalelo langa lelo awumnandi kakhulu yabo awumnandi kakhulu ngoba sasicelebrate sihambe salapha nasadumile indawo ethe seCubana nganoma sadumile namanje sihambe sekhona lapha siphuze lapha eCubana siphuze yabo gcine isembe solala lapho kube yiso leso futhi sokuthi inyoka yenze lo msebenzi kodwa sengi-right bafethu sengi-right ngahlanzwa ngegazi laJesu ngaba right bafethu and impilo yami iyaphumelela iyaqhubeka nje kahle angisho ukuthi ngirish angisho ukuthi ngi-right but nje ngi-right ayishiyanga isicwaqo nasemnyama inyoka kaSibu phezu kwempilo yami right vuke futhi asekuseni kuyiso leso manje singathi lento lena into esengiyi-understandayo noma into esengiyamukela ukuthi nje njalo uma nginale ndoda ngizoba nento kanje ngoba ngikhumbula kahle ngalolu suku futhi sasuka sathi masisuka fortunately ngalolu suku uma wengane yakhe sasimshiya esikhaweni so izimpahla zisebhuthini yemoto yakhe wanginikeza enye ijini ye-G-Star wathi ngigqoke yona sathi masisuka lapho sahamba saya eBay safika eBay wafika ngithengela izimpahla futhi emva lokho ngase ngiyabuyela emakhaya ngangabuyela elokishini ngoba elokishini ngangiyikandala zami ngangizenzile right ngibuyela emakhaya ke futhi hayi mangifika emakhaya ngifike ngihlala emakhaya ngithi ukuhlala
emva kwalokho before hlukane sihlale phansi-ke noMabura sidwebeke manje iplan ukuthi-ke indoda-ke sizokwenza njani ukuze ukwazi uba right yabo. Hlale phansi kube le ndoda le naye mase emva kwalokho iyangi-assess-ayo ndoda ukuthi mfethu ngampela mfethu ufuna ukuba right. Ya mfethu ngifuna ukuba right mfethu Sibu. Indoda Simphiwe lento uma mina ngikwenza ukuthi ube right yazi ukuthi uzoba right for the rest of your life. Akusekho ukujika uma usunemali uzobe usunemali nje usuyazi ukuthi usunemali awusophinda ungabi namali awusophinda uhlupheke yabo. Mina mfethu Sibu ilonto lami engiyifunayo mfethu yabo. Uzokhona ukuba nemali mfethu eningi yabo. Akakhulumi indaba yobubi bokuthwala yabo, but khona ungitshela ukuthi nje mina ngizokwenza ukuthi ube right. Akasho futhi ukuthi ngizokuthwalisa noma kanjani, but ngizoyenza indlela mina yokuthi ube right. Mina mfethu Sibu whatsoever it take I'm gonna take it right. Ayemva kwalokho-ke mase angitshela ukuthi okay Simphiwe lana-ke mfethu wayesazi ukuthi ngibhema ama-drugs yabo, but engakumind nje lokho yabo. Kwakuyinto enganankinga nje nayo ukuthi okay ngiyabhema, futhi nakhona akangibambanga wangibamba, wayengisola njengomuntu owaziyo ama-drugs owadayisayo, wayengisola but confused ngoba manje ngangiclean. Bayazi mina bangakithi ukuthi bengiyiphara clean, ngiswenka ngi-right nje kodwa ngiyiphara ngibhemele wonke yabo. And ngingahlala ehlathini, ngihlale nje eThekwini emgwaqeni sengizoyeka ukuba yiphara, but isikhathi esiningi nje kade ngi-right. So wayengazi ukuthi ngibhema ini, but agcina ngaze ngakhonfessa ukuthi I know Sibu mfethu ngibheme iwonga mina yabo ne-rock. So wayesazi-ke wathi-ke mase sidobe iplan-ke manje ukuthi okay ndoda sizovusa kanjani-ke manje, fanele uvuke-ke manje and vuka fanele blow up wangempela la esikhawu mina usigoqe usiphathe kanje yabo. Njengoba ngigoqe iMaritzburg mina kusho njengoba ngigoqe iMaritzburg ngigoqe iPentown, ngigoqe iTheku, ngigoqe iPort-of-10 yabo, ngigoqe uMkhuphu ngapha, ngigoqe uKoscourt, ngigoqile nje koNewcastle kuziwa ngami yabo. Indawo lezo ezaziwayo ukuthi uSibu khala ngaphansi kwesicathulo sakhe. Wonke nje umuntu odila nama-drugs khala ngaphansi kwesicathulo saSibu, namaphoyisa wagoqile futhi yabo, ngoba sometimes bayafona amaphoyisa usayafona noma sethi ukufona umfana wakho ubanjwe nama-drugs yabo, uyafona ebuza wayinokudelela njengoba ngilokhu ngisho ukuthi nayazi igenge yaseMaritzburg yabo. Ubuciyi ubhala babophile manje fesi lapha ilalela nginikeza ukapteni lapho fethu, lo kapteni naye lapho ukhuluma naye yabo. Ayithi lo muntu amnikeza ifoni uthi na mfethu lalela la mfethu ushiye phansi into zami mfethu, ushiye phansi into zami ukuthi singaxabani mfethu, ushiye phansi into zami mfethu yabo. Mfethu buka lapho wena ukuthi lawo maphoyisa mfethu, amaphoyisa akuphi kanje nakanje yabo. Wayemuntu nje wayeno-connection kakhulu, wangenza umenze nix. So-ke okay right, mase emva lokho-ke sidobe iplan ethi no Simphiwe-ke uyavuka la ndoda and uyablow up la esikhaweni kuzoziwa ngawe, la esikhaweni kuzohlonishwa wena. Siyafe lokho engikufunayo vele nami right. Simphiwe la into engizoyenza mfethu, ngizokuhafa istaff mina semali engaka, le staff engizokuhafa sona, but kufanele ukuthi siqale siyosebenza ndoda yabo. Uma ufuna ukuba right, uma ufuna ukuba nemali awulali yabo, uma ufuna ukuba right kuyahanjwa ya. Thina sike sambe ipipe lize libe bovu engichomele ngitshela nonke nami I'm ready to go yabo. Okay Simphiwe mfethu, njengoba ngihamba manje ngizobuya ngosuku oluthile. Uma ngibuya la ngizobuya ngizokulanda. Ngicela ukuthi ungangisheshisa umqondo ngoba uma ngibuya lapha ngizobuya sengihlele yonke into yabo. So angicela ukuthi ungabe usungisheshisa umqondo. No mfethu ngiready mina mfethu, ngifuna siyenze lento mfethu yabo. Right. Ngizobuya ngosuku oluthile-ke Simphiwe, sizohamba so endaweni ethile siyolungisa izinto. Masibuya lapho emva kwalokho-ke ngiyobe senginika istaff esingaka. Leso staff Simphiwe isona ozovuka ngazo, and ukuvuka ngaleso staff uzoblow up mnganami, ngifuna ukukhohlisa yabo. Usho nje ya uzoba lento engiyiyona mhlawumbe futhi uzoba ngaphezulu kunami ngoba phela amandla ethu awalingani yabo. Nafuthi nofu siyakuzwa futhi nami into engiyifunayo futhi ngempela sihlukaneke nomngani wami emva lokho ehamba eMaritzburg. Sihlele ukuthi okay ngosuku oluthile-ke ngizoza-ke Simphiwe. Nami phela kuhambe just to fast forward, hambe-ke kuthi ngoFebruary ngoba kwakuthanda usanda ukuqala mhlawumbe ngomhla 3 ngalelo ngikhumbula kahle ngomhla 3-4 ngalezo zinsuku lezo zeBrabus. Kuthi ngoFebruary usuphasi nendawo ngibhizi bafethu, ngisebenza komunye umuzi ngomakhi-ke mina ngikwazi ukwakha, ukufaka amathazi, yonke nje into ephathelene nebuilding ngiyayenza. Angisebenza komunye umuzi, ngikhumbula kahle sasenza ifence nomngani wami, nomunye umngani wami. Ngithi uSibu ngade ngikhuluma naye izolo, namhlanje bengingakaze ngikhulume naye,
ngikhulume naye izolo, sikhuluma indaba ukuthi kusasa kumele ukuthi sihambeni siye le. Hhayi nangempela-ke, hhayi uma ngithi hhayi engifonele leyo Sbu mfethu, simphiwe ndoda, kusasa ekuseni ngizobe ngidlule lapho mfethu, ngiyapick up, siyahamba. Yabo ukuthi mina okay, but masekhala ngomkhuhlane ithi mfethu, kodwa ngizizwa ngishawa umkhuhlane yabo. Ngicabanga ukuthi mfethu fanele ngibone udoctor ukuze ngikwazi ukuthi ngihambe si-right. No mfethu, ayinto e-right leyo, ngambona udoctor. Hayi nangempela mfethu, futhi efeyile ngalolu suku lolu lwanamhlanje ukuyobona udoctor. Kuthi ngasasekuseni ngalolu suku kufanele ukuthi sihambe ngalo-ke yabo. Kuseni futhi engifonele mfethu esimpini mfethu, ngicela ukuthi ready mfethu lapho ngidlula ngithatha, kodwa manje mfethu ngizoqala kudokotela ngoba njengoba ngishilo ukuthi umkhuhlane angizizwa kahle, izolo ngiphazamisekile ngangakhona ukuthi ngidokotela. So sengiqalana mfethu ugqirha ekwazi ngijove, ngikwazi ngibe right ngilo medication mase ngiyashayisa lapho ngidlule ngithathe esambeni. Sithi mina no ayinankinga Sbu mfethu, ku-right mfethu, ngiready. Ngihlale. Kuthi ngabo 10 kanje kungena i-call. Mangena i-call kufona ifro yakho Sbu. Lena sasiyohlawula ingane yayo siyilobona. Iyafona, imifona, ifoni yakhala. Simpiwe. Hawu, indaba mbali mfethu, indaba kwenze njani manje mbali yabo. Simpiwe Sbu, sebemdubulela Sbu. Sebemdubulela, hayi bo kanjani mbali manje. Udutshule bafana, awasiwa ukuthi udutshule kanjani. Cela ugibele Simpiwe. Uze lapha eMaritzburg, ngiyacela Simpiwe, ngiyacela. Ngalokuthi sizohamba kanjani yabo. Ngithoke lutho, hebo. Lezi kanjani manje? Sbu mina ngilindele njengamanje lapho ukuthi fanele ngithathe esambeni kanje na. Akasekho Sbu, Simpiwe sefile Sbu, seshonile Sbu. Khale umbali. Hayi nangempela-ke shokheke nami indlela engashokheka ngayo bafethu ukuthi hawu, uSbu washona kanje. Hey, ngibe surprise. Ngiva lokho-ke ngihlele nami ngendlela engangihlela ngayo ngoba vele umthwalo wawususubhokweni. Vele ngishintshe-ke nje manje iruthi kube ukuthi ngibheke eMaritzburg. Washona kanjalo-ke uSbu bafethu. Ake njengamanje sibuye ku-part 6, ngifuna ukunitshela ukuthi emva kwa-part 6, emva kokuba uSbu seshonile kwenzakalani, ngoba ekugcineni kwakho konke ngawathola ama-drugs noma ngasayanga ukuyothwala, but ama-drugs ngawathola. Bafethu, uSbu-ke washona kanjalo-ke bafethu. It was very painful kimi ukuthi umngane wami ehambe ngoba sasinedile enkulu naye. Kodwa namhlanje ngeke ngibone ukuthi okay, uNkulunkulu wayekade ephephisa mina kulolu gibe engacishe ngangena kulo. Right. Bamdubula-ke sejaro uSbu ehamba noma umngane wakhe, bobabili babadubula abafana abawu7, babaqhoza ngenhlamvu, babashiya befile. Abafana abancane, bafana bo17 years, 15 years. Babekade bethunyiwe-ke abafana mase sizwa-ke ngundlebanye ethwana abafana babekade bethunywe abanyoza kwabo ngoba phela umuntu uyawazi inyoni endizayo izinto ezifanayo zindiza ndawonye. So manje sekuziyathona ngathi kwakubangwa-ke ama point noma kwakubangwa-ke indawo lezi zokudayisa zona iyobisi lezi ababekade beyidayisa. So-ke wangifonela-ke unkosikazi wakhe, ngafika ngokuphuthuma ngoba I was the only one who was there for her. Ngigijima ngafika eMaritzburg, ngangiphansi phezulu-ke naye-ke silungisela-ke umngcwabo kwamfethu because uSbu wayengasenayo ifamily bafethu, wayeseyiqede yonke ifamily yakhe ngegazi. Njengoba washona uSbu washonela ukuthi ngoba wayenengane encane leyo mfana engangimtshela ngayo ukuthi kwakumele uyihlawula, le ayithanda kakhulu. Iyona okwaphoqa ukuthi uSbu anikele noma avume ukufa kunokuthi anikele ngayo. Umfana wakhe wayekade emthanda kakhulu, wathi no, nabo nje idatha la emakhaya njani, kukhulu lethi Mercedes yami. Iyona-ke ingane lena akavuma uSbu ukuthi-ke hayi no, angcona kufe mina kunokuthi umfana wami a precious boy of mine eshone madoda. So-ke wase eshona kanjalo uSbu. So-ke bafethu uSbu umndeni wakhe wonke wanikela ngawo ngoba nalo engithi wayehamba naye siyolobola engathi mina wayesiyabhuyabha edakotshwala naye wayekade seshonile, kwase kuphela wonke umndeni kwase kumele ngene endlini yakhe. So-ke kwaphoqeleka ukuthi no, indoda iphisa izinqumo zayo yase iyavuma. Njengoba-ke bafethu uSbu wayekade hamba nami ufuna ukuthola mina wayo upgrade kwazofika kuthwale mina ngithola amandla, yena mase ya upgrade ngoba kwafanele ukuthi ethathe isilwane. So isilwane kwafanele ukuthi is either ulela indodana yakhe
noma uthola umuntu ozothatha isilwane lezi ezakhe ekade eyisebenzisa ukuze yona ezothola engaphezulu kwalezi ekade eyisebenzisa. So uNkulunkulu-ke wanqaba nami ngakho ukuthi uSibu evele edutshulwe efe kufanele ngabe kuhamba mina. Ingakho wayebuzisisa uma ngimtshela ukuthi ngizohamba, engibuzisisa ukuthi indoda sizohamba kwangempela. Ingakho wayenza sure ngoba kwase kufanele ukuthi eyo-upgrade into yakhe uSibu. Washona kanjalo-ke umngani wami kwaphela ngaye. So-ke bafethu emva kwalokho-ke sesiqedile ukungcwaba yadliwa impahla kaSibu, kwadliwa ama-tavern, kwadliwa yonke into, kwadliwa iy'moto, zidliwa ozakwabo laba ayekade naye ebabulala, laba ayekade naye uSibu ebahlukumeza uma kudayiswa ama-drugs ngoba wayengadonsi kudala uSibu. USibu wayethi mefuna ukuzodayisa lapho dayisa khona, indaba yakho nje yaphela kucula amagugu, hlaba sigcwala isifuba kuwe. Emva kwalokho masefaka abafana bakhe kudayiswa. Wayelolu hlobo lo muntu lolo wathi masefileke same day simngcwaba uSibu, kwakumngcwabo omkhulu and kugcwele abantu, kwakukhona nabantu ababezokhala ukuthi uSibu ubenze lokhu nalokhu nalokhu. Ngiqala ukubona umngcwabo njeyana mina, njalo umngcwabo mina abantu abakhuluma kahle ngomuntu, basi laphana kwakunabantu ababezokhala bekhuluma ngayo uSibu. Same day kuqeda ukungcwaba, emva kwalokho sathi nje siphuma sibheke emzini wakhe uSibu ngoba wayesenomuzi eMaritzburg, sihamba nonkosikazi wakhe. Kwangena i-call yangenayo yathi uSibu ubekade ehlupha, so unkosikazi wakhe akanyamalale ngoba uzobulawa. Kwaphoqa-ke ukuthi naye unkosikazi wakhe ebaleke ajubalale. Ayi nami-ke ngathwala-ke ubhoko, ngabaleka nami ngabuyela emuva ngoba ngabona ukuthi impilo yami isengcupheni. Kanjalo-ke bafowethu unkosikazi kaSibu wayekade esazi ukuthi uSibu ufuna ukungivusa ngama-drugs emali engaka, kwangama-drugs a-50,000. So-ke wanginikeza, wenza iqiniso, wanginikeza, although wayengazi ukuthi sine-deal yokuthi siyothwala, kodwa wayazi ukuthi uSibu ufuna ukunginikeza ama-drugs oko-50,000 okwazi ukuthi ngivuke ngikwazi ukudayisa ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngisurvive. Waba neqiniso unkosikazi kaSibu, wanginikeza wathi Simphiwe nali iphasela lakho umyeni wami ebekade elilungisile. Sahlukana kanjalo-ke sasisidane silokhu sixhumana-ke naye lapha ekade ebhace khona ingane ikhula. Inhliziyo ibuhlungu ngoba bebephila impilo emnandi nendoda yakhe, kodwa-ke kwaphela kanjalo-ke ngoba amagugu alomhlaba ayosala kulelizwe. Emva kwalokho-ke bafethu kwathi ngelinye ilanga ngihlalele ngilapha engangikhona ngezwa ngecall this lady unkosikazi kaSibu efona ekhala. Isihwebhayiki lapha engitshela khona ukuthi uyakhala. Inyanga kaSibu imfonelile yamtshela ukuthi izinto zikaSibu zifuna ikhaya, njengoba zifuna ikhaya nje zifuna umuntu ozoqhubeka nazo ngoba zizoyiqeda yonke impahla kaSibu. So usenkingeni. Wayekhala inyembezi-ke bafethu, engibuza ukuthi Simphiwe wangangitshela ingane ukuthi uSibu uthwele. Simphiwe waye ungangitshelanga nginenkinga, lezi zinto ziyangihlupha manje, ziyabuya lezi zinto zilela nami, qeda yonke into, cause wakhona naye ukuthi ebaleke nemali ezigidigidi njengomuntu kuSibu wayekade esebenza ngocash. So wakhona ukuthi ebaleke nemali eninganyana, but yonke imali abaleka nayo yavele yashabalala, nayo yonke impahla uSibu wayenayo ayekade isebenzele yavele yashabalala yaphela. So bafethu ngafunda-ke lapho ukuthi umuntu ungabomthemba. Ngakhumbula amazwi wengane yami engikhuza sometimes ekhala ethi angifuni ukuthi baba wamento uphenduke umhlatshelo, angifuni ukuthi ube senkingeni, lo mngani wakho akathwele, kanti umngani wami ungishaya ngento zakhe. Ngimuzwa ngaphakathi mina, uma nje ngicabanga yena ngizwa lutho, ngidela uma wengane nami ngimshiye kanjalo nengane eyibona lento. Bafethu asiqapheleni abangani, isifundo ngale story sami ngitshela sona ukuthi ungafisi indlu kamakhelwane wakho, nekhabi yakhe, nempongolo yakhe, nomfazi wakhe, nakho konke okunye kwakhe. Mina into yangishaya noma into yacishe yangishaya yangenza ukuthi ngibe sengcupheni nempilo yami ukuthi ngafisa indlu kamakhelwane wami. Ngafisa ukwazi ukuthi Sibu ufinyelele kanjani la ukhona, Sibu ucebe kanjani. Wangitshela, bazokutshela, ungayibuza ukuthi abantu bacebe kanjani, ngisho ukuthi umuntu umjwele kanjani, ungayihluphi ngokumbuza ukuthi ucebe kanjani, ufinyelele kanjani la ukhona, ngoba abantu baphumelele ngendlela zobumnyama bafethu.
Namhlanje ngithi mangicabanga ukuthi ngacishe ngathwala ngabe ureverse awusekho noma ngicebile kodwa ngabe ngisosizini ngivele ngifikelwe zinyembezi. uNkulunkulu ke wangihlenga. Engasi uNkulunkulu ngoba wena usuzwile engakuhlengi. Engasi uNkulunkulu wena ngoba usuzwile uthatha ama chance bafethu ukuthwala ku wrong. Ukuthwala kuyagqilaza. Abantu abathwele banemali, yes siyavuma, but none of them are happy. Ngisho noyedwa phakathi kwabo onepeace empilweni yabo. Abanye abakwazi ukungena emamoli, abanye abakwazi ukuya endaweni zaphesheya, abanye abakwazi ngisho nokwenzani. Kunzima ukuthwala. Wonke umuntu othwele ufisa ngabe ubuyele emuva, ufisa ngabe uyelahla ilwane, kodwa ilwane ayisalahleki. Wena ke mfethu ngoba usuzwile, ngiyacela mzalwane wami, ngiyacela mfowethu, ngiyacela mngani wami ukuthi uqaphele. Kunomunye nje sasisebenza naye lapha eTrustnet oyephethe inkampani la eSatret. Asithi simile nje naye, simile kanje nasixoxela, uthi uyambona umuntu uyayoba lokho yayoba uyadunuza. Uthi uyambona umuntu uyakhuluma yedwa utshela ukuthi isho lento lena siyayibona, uthi ayiphambi kwabantu. Imsebenza ngemuva isilwane ngenxa ukuthi asinandaba akasawenzela umhlatshelo. Uthi uyambona usemanzi ngemuva, yena kwakunzima ngoba sasimlala ngemuva. Just imagine lalo silwane ngemuva.